Ngiyanibingelela uKhansani TV, lo khulumayo uMakhosi Ukhuzwayo. Ngingahambi ngedwa bantwana bethu, ngihamba namakhosi asekhaya, amakhosi akokhuzwayo nokomoyeni. Ngibingelele kuwona, ngibingelele nawe ikhehla lami, umkhulukazi Moli. Ngibingelele nasemakhosini akombanje nawo uSikhakhana. Ngibingelele nasemakhosini onke esigane nawo uKhansani TV. Ngibingelele nawe mbukeli lapha ekhaya. Bantwana bethu, akwesikhulumeni la. Kunohlobo labantu abawu-2. Kukhona umuntu onesithunywa, kukhona umuntu onedlozi nesithunywa. Labo bantu labo abanedlozi nesithunywa, yebo usulungisile idlozi, walungisa zonke izinto zakhona okumele ulungisele zona. Kepha phela nesithunywa naso kumele naso usukumele usilungise, ngoba kuhambe kuphoqeleka ukuthi idlozi nesithunywa ukuhlanganise. Ungakakuhlanganisi lokho kuhambe kudele inkinga. Kuthi noma uthi uyakhuleka noma uthi uyazama ukudonsa isithunywa sakho nje sibhekele ecaleni. Ngobani? Ngoba awusilungiselele izinto zalo. Kumele usilungiselele isithunywa. Isithunywa sinzima bantwana bethonga, sinzima isithunywa. Siyadinga naso ukuthi usinake, uzenze izinto zabo njengoba nje wadulungisa wehla wenyuka ulungisele idlozi, udla iy'nkamba, ugqume uphalaze, ubambathise, wenza zonke izinto. Nesithunywa naso siney'vatho zalo. Nesithunywa naso sinokudla kwawo umkhuleko. Nesithunywa naso siyahamba siye emanzini. Nesithunywa naso kuyamela ukuthi usinakekele. Ngoba uthi uyahamba endleleni noma khona okwenzela, ngabe kukhona ingozi engaphambili, ngabe siyaphakama sikusayine, sivele siyithulele nje. Kuthi ube usathe hawu ngangalithola isayini kwangakhuluma, ngoba phela naso awusinakile nje. Kade sibhizi simemeza ngoba kakade nje usukuma nje uzusukuma uzulungisa izinto zabantu abadala. Isona isithunywa. Isona isithunywa esikuthintile sakunyakazisa, waphupha amanzi, waphupha uthandazo, waphupha konke izinto esiy'phuphayo singabantwana bethonga. Kusuke kubani awenza wonke lowo msebenzi lowo? Anganje kusuke kuyisona isithunywa. Naso-ke njengoba usulungiselile idlozi, wenza konke wabambathisa nogogo nomkhulu, naso siyadinga uthando, naso siyadinga ukunakekelwa ukuze siphakame kahle, sihlangane kahle nedlozi. Ulapha ekhaya mbukeli, uyazazi ukuthi isithunywa unaso, uyazi ukuthi nedlozi unaso, kepha uma ungakakuhlanganisi angakaphelelisi kahle. Kumele bantwana bethonga ukuthi isithunywa nedlozi nakho uhambe ngendlela yakho. Kunendlela phela kwenziwa ngayo abantwana bethonga, uluhlanganise kahle idlozi lakho nesithunywa, kuhlangane kubambisane umsebenzi wabantu abadala uhambe kahle. Ngithi nje angithinte lapho nabanesithunywa nedlozi, kumele phela ukuthi ukuhlanganise, ziyahambisana lezi zinto lezi. Njengoba bengisho nasekuqaleni ukuthi kukhona umuntu onesithunywa, uma mase kuba khona onedlozi nesithunywa. Uma uzazi lapha ekhaya ukuthi unaso isithunywa sakho awusilungiselile, ayikho inkinga mntana ethonga. Nazi iy'nombolo zami la ezansi, uthinte uMakhosi Ukhuzwayo, uMakhosi amahle.